siyakhuluma, siyaxoxa, siyahleba kancane. Kunalento-ke guys yama-seasons nama-characters or roles avela laphaya ku-TV show. Ku-season 1 because ngiyayikhumbula lento ngiyithole ku-social media. uMacele ubeyihlaya ngokuthi une-broken English. Ngaphandle kokuthi i-English yakhe beniyithatha kanjalo, kunale picture enamakhosikazi onke exikizwe ubuso because ube unkosikazi obitha according to social media. Angithi phela ishow iyabuka mase social media uya-react. Nami-ke mase ngiyafika-ke as i-reviewer ngizokwenza i-video la ngoba la kusebenza ama-video. So musana ukudlala ngami and lento yenu yokuba bias iyekeni, lento yenu yobuxoki iyekeni. Manizoba kind nizokwazi ukuthi nibe kind kubona bonke. Nginilethela lama examples ukuze nibone ukuthi nina kahle kahle ngamaxoki. Okay-ke uMacele for season 1 ubekuyena okhanselwayo because ube toxic ebitha. I-episode engathi ngiyikhumbula ku-season 1 nami engayibuka ngaba nalokhu kanti umamkhulu ukanjani, bebeyikhiphile. Umamkhulu wafika lapha ezolanda ukhiye kuleyo episode akababingelelanga. Yileyo nto engiyikhumbulayo ukuthi ayibuya ngithusa noma u-season 1 ngangawubuki. Kwaqala-ke uWhatsApp umamkhulu ne-English yakhe because nabantu enganginabo ku-WhatsApp wami ngangihlezi ngibabuza ngithi kanti ubani lo mama besho ukuthi uThando neSithembu. Angifuni ukunikhohlela ishow bengayibuki. Umamkhulu-ke ku-season 1 abantu baphuma naye iqhuzu. Abanye bengasho ukuthi yena mhlawumbe wayeyi-villain or whatever. U-season 2 abantu bebephathi ukuthi uMayeni uthule kodwa ukuthula kwakhe ngathi kunokukhuluma phakathi. Akekho happy or ufuna ukuthi kube uyena umamkhulu akaqondakali. Right. Ngibala amakhosikazi. Kwase kufika la kuzofika khona umshado kaMayeni. Kunama-episode amaningi uMayeni la aba-emotional khona. So mayeba emotional ama-viewers ehlezi ethi shuthi wayefuna ukuba umamkhulu, umndeni wamnqabela, akayidlulisile lento. Kulobu nje kunjalo ukuthi yena engathi uye oxova lo mndeni. Angithi ama-viewers ahamba kanjalo. Season 3 and 4 uMangwabe wathatha imoto eyokhombisa uma wakhe. I-episode engathi mhlambe imayelana ne-celebration, ukucelebrate ukuthi ke uMangwabe uMseleku umenzeleni. Abantu bakhuluma nge-GBV. Ngizokutshela ukuthi why. Because bathi uMangwabe uphuma kule background. Bukani ukuthi uma wakhe ujabule kangakanani, imoto isho ukuthini. Because ama-viewers ale show ekhulumayo, imoto isho ukuthini. Mina ngase ngiyibuza ukuthi kungenzekani umzali uma ushadile usufika kuyena uthi nayi into yenzele uhusband wakho angajabuli. Kwase kwaqala ukuthi uMangabe le ndaba zakhe ze-divorce. Uyi-gold digger. Ufike lana ngoba yena efuna ukukhushulwa. Ufike lana ngoba efuna impilo engcono. As if yena wahamba waya kuMseleku kwathi ngifuna ukungena lesithembu sakho. Ngilimbalelani ukuthi nina amakhosikazi isizini nesizini beninonkosikazi. Manje isizini yabazalwane. Nkosami ngiyaxolisa. Manje kufike isizini la ethanda ukukhipha uMakhumalo eceleni ngezinto ayishilo ngoba phela manje ayi ukuthi thina siyayiqamba yonke into esiyibuzayo. kuMacele sikwazile ukucheck ukuthi yini yenza uMacele ebenjena. Mhlawumbe kube ngathi amakhosikazi akawazisisi kahle. Yini uMacele kube ngathi umamkhulu kwamanye ama-episode. Sakufuna lokho sakuchaza. Kwafika uMayeni shuthi family yayingamvumeli ukuthi angene umshado onjena ole-setup yena uhappy noma akekho happy. Sakufuna lokho. uMangabe oyi-gold digger usefundile wathola imali usenezinto zakhe useyaqhela kuyakhulunywa. Sekufika bani-ke manje kufika uMakhumalo. Mase kuwuMakhumalo hayi thulani niyahluleka yini ukuthi ningakhulumi indaba zabo. Hayi bo guys
Mina bengithi ngicela ukuxolisa kahle kahle. Le video ngizoyenzela ukuthi ngiyaxolisa ngoba nina u-season 7 seniwubukile nawo qeda kanti mina ngisazoqala phansi siwuxoxa. Mina ngisazo-unpack-a nani u-season 7 naku-season 6 futhi sizofika naku-5 sizofika ngokuba kunama-references kulama-previous seasons. Yileyo nto ebengisho ukuthi mani ba-kind. Seniqale ku-season 7 kuba kind. Angipromote indaba ye-bullying because angilindele ama-comments enu ukuba okuhlambalaza. Sisalandela i-story. Kushintshe kuphi ukuthi silandele i-story? Ngoba manje kuyazwela the season. Sasikhathele kade sasikhuluma ngo-18 years. Kade nilobona bala ukuthi why? Loya 1 million followers ufuna ukusicontrol. Mina ngeke guys, ngiyaxolisa. Mina ngisazoqhubeka ngenza ama-reviews njengoba ngishilo ukuthi benginenkinga yokuthi i-channel yami ibeyinenkinga for 4 months. Now that I'm back, sizoxoxa. Bazolalela because sikhuluma nge-TV show. Angikhulumi ngemizwa yakho. Angikhulumi ukuthi wena uzizwa kanjani or i-role model yakho ubani osumkhethile as i-role model yakho. Mina ngikhuluma nge-TV show, ibambe lapho kube right. Thank you so much for your love and support. Imali yedatha ngiyayicela, umnikelo wedatha ngiyawucela bandle, ngiyacela ngixakekile. Thank you so much, ngiyabonga, angiqedi. Bye bye.